Siyanibingelela nonke ababukeli nabalaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Kulo ibandla likaNkulunkulu makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu owazinikela ngenxa yezono zethu ukuze asophule kulelizwe elimbi lamanje ngokwentando kaNkulunkulu uBaba wethu. Makube kuye udumo kuze kube phakade. Amen. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona sifundise siphinde sihlolisise imbhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye imbhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa ukufinyelela eqinisweni elindlela neqiniso nokuphila izwi lenkosi uJesu Kristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanofakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esekunikezile isambulo ukuba usithule kuzo zonke izindlebe eziyimisele ukuza eqinisweni nasemgcweleni obukuKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number la ungakwazi khona ukuxhumana nathi ubuze yonke imibuzo nayo nokuthi uhambisane nathi ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imbhalo engcwele nathi. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe nokuthi upresse i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela eqinisweni nasemngcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nezihlobo zakho. Ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manihlanganyela nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke eshunyayezwa yona efundiswa yona ukube ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini ngemibhalo engcwele njengakho konke esifundiswa khona sishumayeza ngakho kufakazelwa imibhalo engcwele iBhayibheli nomoya ongcwele uyafakaza emabandleni kaKristu Jesu yena oyinhloko yebandla. So ku-YouTube cherisha ilink izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobisa amakhanda sivale amehlo sibonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini malingcoliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi. Ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Bazalwane yamkelana umfowethu uMhlengizondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele eselusa ehamba nathi endleleni ngokukhanya enguKristu Jesu yena oyisinkwa esivele ezulwini. Sheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu inkosi nomsindisi umnini mandla onke inkosi yokuphila inkosi yenkazimulo. Siloke sithule bona ubufakazi ngayo umbhalo ukuthi yinye inkosi yinye inkolo munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Siloke simbonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abathumela wabanika izwi balenza bagcwalisa bathembeka ezintweni zonke. Siyambonga uNkulunkulu ngendodana yakhe yona yodwa ayithumele emhlabeni ukuba izosindisa abantu ngegazi layo ukuba igazi lezilwane lalingenele. Eyasikhulula emthethweni obulala inyama yasifaka kumthetho kamoya yasishiya nesiphiwo sikamoya ingcwele. Siyambonga uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abangcwele abaphathisa izwi abawufakazi bazo zonke izinto uJesu
azenza wazifundisa nezinto ezenzeka la kuyena ukuze kugcwaliseke konke okubhaliwe ngaye embhalweni. Wayesebanika isiphiwo sikaMoya Oyingcwele bonke abakholwa nguye, abangasebona abantwana abazelwe ngokwenyama, kepha abazelwe ngokuNkulunkulu ngokomoya. Ngakho-ke ukuphila kwethu kulele emseni naseqinisweni elinguJesu, okunguye owenza ngalo igazi namanzi nomoya. Ngakho-ke manje ufuna ukuhlala kithi, ufuna ukuphila kithi ngomusa wakhe neqiniso ukuze sifinyelele kuyena. Akubona ukuhlakanipha kwethu ukwazi ngoJesu, akubona ukuthanda kwethu, kepha uwumusa. Akubona imisebenzi yethu, kepha uwumusa ukwazi ngoJesu. Bonke abantu abakhuluma befundisa beshumayela bafundisa ngoJesu noma ngoNkulunkulu abamazi ngalo iBhayibheli. Njengoba befundisa ngembhalo ekhona ubufakazi, ngeke ufundise ngale ncwadi le unganikwanga uJesu uqobo lwakhe. Ngeke kwenzeke. Ungafundisa ngokuqonda kwakho nangokufisa kwakho intshisekelo sokunayo. Yaphi iBhayibheli liyafakaza ukuthi labantu baphambukile endleleni bafundisa izinto bengenakho ukuqonda. Baningi abantu asebekhona manje abafundisayo kepha befundisa ngaphandle kokuqonda. Lokho kulimaza umzimba noma ibandla likaKristu. Ukuba kugcina sekukhona ukudontsiswana nempikiswano ngembhalo ngenxa yokuthi iningi labafundisi, abavangeli, nabaprofeti abambulelwe ngemfihlakalo yezulu bayazi imbhalo, kepha bayazi nalokho okungajulile, lokho okuntantayo phezulu, into uma ukuthi ayijulile ayishoni. Izwi likaNkulunkulu ufanele kuhambe naye akukhombisa izinto ezifihlakele ukuze ukwazi ukuzikhuluma kubantu nalezi zinto ezibukeka zilula, ukwazi ukuzichaza ngezinto ezinzima lezi ezijulile khona uzibuyisela obala kubantu bazizwe njengoba uNkulunkulu efuna bazizwe. Ngakho-ke ngithola umusa ngokuthi ngazi imbhalo. Ayikho into engishumayelayo ngaphandle kwembhalo. Uma unobufakazi uthi uthethe kuJesu, mabungaphikisani embhalo ukuba uthi yena nezwi lakhe bayinto eyodwa, akaguquki futhi. uJesu izolo namhlanje naphakade akakwazi ukuguquka ngesibonakaliso sakho noma ngombono obonayo. Ashintsha yonke into ayikhulumile ngeBhayibheli. Ngabaprofeti bakhe, ngoDavide, nangaye uJohane uMbhapatisi kanye nabapostoli bonke abakhuluma into ephambene, bakhuluma lizwi linye. Ungabi naso isambulo kuholela ekutheni ukukhuluma izinto ngaphandle kokuqonda. Kepha-ke uma ufuna ukufunda uzofunda, sizokusiza ngoMoya Oyingcwele. Akusho ukuthi mina nginomoya oyingcwele ngedwa, bakhona abanomoya oyingcwele baningi. Kepha-ke mina ngithi-ke kuningi futhi nakhona ukudukiseka kwabanye khona bethi bahamba ngalo iqiniso. Manje-ke sinenkinga. Enigma. Ngeke ngithi ubrother Enigma, ubrother umfowethu esikhuluma naye izwi linye. Bese siphikisana ngokukholwa useyena umfowethu. Ukuba umfowethu yilo owenza intando kaBaba osezulwini. Enigma udumile, uhleze ethula ubufakazi, usefane celebrity. Ngenxa yezinto azishoyo, uthi wahlangana noJesu. Ngeke ngizwe ngoPastor Zulu wase Eastern Cape. Uhleze ekhuluma into eyodwa ayizwa ngoJesu. Ufakazi bakhe bunye. Ngeke ngizwe ngoPastor Mkhize. Ufakazi naye akhuluma ngoJesu baba kunye. Mekhuluma uphinda into eyodwa. So uma uthi uthole ubufakazi kuJesu, uthole ubufakazi. uEnigma uthi wathola umbono uthi ngo2018 ngiqala umuzo.
uthi bathola umbona ngazi ukuthi wayinobani akakazasho futhi wayinobani singathanda ukwazi ukuthi wayinobani uthi wabona uJesu efana nomlungu akukho kufakazela lokho ngokweBhayibheli uJesu akafani nomlungu ngokuba manje usenguNkulunkulu enkazimulo so uma ke ukuthi wabona uJesu sithanda ukuthi usifuvele ngeBhayibheli ukuthi ufana nomlungu ngokweBhayibheli kunazosisiza ngoba ngeBhayibheli incwadi eSambulo iyaveza ukuthi ufana nobani incwadi yaDaniel iyaveza ufana nobani so lezo zinto lezo zibalekile ukuthi sizazi uEnigma wabuthola ubufakazi bakhe emva kwalokho bese lokho ethula ubufakazi ethula ubufakazi ugcine sebizwa ke ukuthi ahambe ufakaze ezindaweni ezahlukahlukene ubufakazi bakho uma buhambisana neBhayibheli siyavuma kepha bekuphikisana neBhayibheli siyaphika okay bayamaziko Enigma abaningi noma bayamuzwa ngakhuluma naye cause waletha ubufakazi ongebona bakhe ubufakazi abuzwe ngengane engeyona yakhe wabizwa umzali ukuthi azoza ubufakazi bengane angazi manje sekubizwa uEnigma uyena osethatha ubufakazi eseke etshela abantu kuba ngathi uyena manje osefana neradio esakazayo ukuthi nanku umuntu onobufakazi uthe wathi uJesu manje ke kwase kufika lapho khona lobu bufakazi ngoba sine group yaka WhatsApp omunye umzalwane wabuthatha ubufaka ekhuluma ngokudla ubufakazi akubona bakhe ukhulume ngokudla ukuthi kunokudla wabala iCoca-Cola wabala izinkwa wabala ama companies athize no flour nempuphu star white star no fish you like a star uthi lokho kudla kusamele sikudle manje ngambuza ke mina ngoba ngifuna ukukhuluma naye uqobo lwakhe ke ngambuza ngale iBhayibheli uEnigma uthi ingane isho njalo uyayikholwa ingane bathi iBhayibheli futhi akalikholwa uEnigma ngoba mina ngimkhombe iBhayibheli yena ungitshela ngengane nokuthi uJesu uthi uma nizwa izwi lakhe namhlanje ningaqinisa inhliziyo zenu futhi ungisabisa ngaleso scripture kuphela mina ngimnikanga iscripture esisodwa mina angimnikanga incwadi eyodwa futhi ngizomnika izincwadi zonke ezikhona eBhayibhelini ezosekela lento ayishoyo ukuthi iyamanga noma izophikisana nento ayishoyo ukuthi iyamanga so uEnigma ngambuza wagcina engasangiphenduli esengena ezintangeni waphuma ngoba lento akikho kuyena akuyona yakhe benganikwanga yena bengamele futhi ahambe ikhuluma ngoba akuyona yakhe amen manje ugcina sofuna udumo solenzo lwakho Enigma wathi uNkulunkulu uthe uzobuya ngeSabatha ayikho incwadi efakazela lokho eBhayibhelini Enigma lokho kushoyo ukuqamba amanga ngoba ngani bese ngikhuluma naye ngimhlokoloza ngoba ubufakazi busakhona egroupini engarecorda ngikhuluma naye uma voice note ngisendele voice note ngimsendele voice note ngimbuze aphendula angakwazi ukungiphendula lokho kufuna angiphendule ngako nangayi imbhalo uyagcina yena usephikisa iBhayibheli yena futhi manje uphikisa abapostoli ababelo Jesu abamphathi abahamba naye baphuma bangena naye uyabaphikisa uEnigma ukuthi ke okusho ukuthi lokho kwangaloso sikhathi manje uJesu ekhuluma naye yena yedwa ke manje ngendlela ehlukile ephikisa iBhayibheli lalela ngifuna ukuqala ngikushaye ngale iBhayibheli Enigma ngikukhombisa ukuthi lithini iBhayibheli ngokwencwadi yaseGalatia sahluko 1 verse 6 ngifuna uqala uzwe ukuthi lithini iBhayibheli ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka abantu babechitha amalakhi star babelahla amalakhi star abo noma athi abaxokola amaphepha ngaphandle angazi ukuthi abenze njani abantu balahla ukudla kwabo bechitha izimpuphu ngoba bethi zikaSathane abantu balahla izinto abantu abasakwazi ukudla ngokukhululeka ezitolo abantu abasakwazi ukuya KFC bayodla abasakwazi ukuya chicken chicken bayodla batshela indaba zohalala uvimba abantu ukuthi badle uyenza njani ukhubekisa abantu onembeza babo kuba ngasakwazi ukuthi benze izinto ngokukhululeka ngenxa lezibonakaliso zakhe agcine sengitshela ukuthi lezi zinto lezi ukazibone nako YouTube abanye abantu baseAfrika nakwamanye amazwe bekhuluma ngazo bese ngabamba lapho ukuthi akasathula ubufakazi bukaJesu sihambe eqoqa izinto azizwa ku internet abuye ezozikhuluma ngathi uJesu ukhuluma naye
wenza umngozi ngokuba manje wena usuphuphuthekile kuloko akunikwa bekumele ubambelele kukona. Enigma, lokho akunikwa bekumele ubambelele kukona phela. Lokho kunye usukuthatha okuzwa ngabantu wena ke manje usuphumile endleleni awuthunywanga lokho. uDaniel wayezikhulumela ngembono yakhe ayinikwe uNkulunkulu. uEzekiel wayezikhulumela ngombono wakhe onikwe uNkulunkulu. uIsaiah wenza the same thing. uJohane kwincwadi yesambulo wenza the same thing. ukhuluma izwi elinikiwe hayi izwi athathe komunye umuntu bese akhulume ngalo. I-wrong leyo nto leyo ayifunakali futhi i-wrong kakhulu. Ukuba abantu abaningi sebekhubekile ngisho ekudleni ngenxa ye-enigma nezambulo zakhe angasazithatha igesi azithatha kwabanye abantu. I-wrong leyo nto leyo. So manje iBhayibheli ke lona ke lisiholayo mina ngiholwa iBhayibheli enigma. Liyangihola iBhayibheli mfana kithi. Ilona engilinikiwe ukuthi sishumayele ngalo. Uma ufakazi bakho uphikisana nemibhalo kaNkuluNkulu mina ngeke ngikwazi ukuthi ngizoma la ngithule. Angiyali umzenzisi. Ngeke ngikwazi ukuthula. Onginike. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena. Wathi wena kumina akayena umfundisi. Uzothula ubufakazi. But manje siyafundisa manje. Uthatha imibhalo ngithi. Asike sizwe ke kwembhalo manje ukuthi ngabe lokho kushoyo ngoba ngiyathi lokho kushilo. Mayelana naloko kushilo ngifuna ukuthi ngidile nakho ngeBhayibheli. Ongiphe manje. Ngiyamangala ngokuba nimhlubuka masinya kangaka yena. Onibizela emseni kaKristu. Sibizelo ini? Emseni So kaKristu. asiqale sibheke ukuthi igama elithi umusa lisho ukuthini. Igama elithi umusa kusho ukuthi uma ukuthi wena wonile umuntu wayekena wayovuma ukuthi ubonile lo muntu ufuna abe nomusa kuwena avume ukuthi wonile ngaphandle kwemisebenzi ethize kumele uyenze awuhlabi isilwane awufaki isiphandla awushisi impepho uza nje uguqule inhliziyo yakho uthola umusa kuyena. You understand? Go ahead. Emseni kaKristu niye kwelinye ivangeli. Sengijimela ke manje abantu bazi bagcwele ku-internet ka-YouTube bafuna ukufakaza abantu manje sebeqoqa ubufakazi kuphela nje. Elingesilo elinye. Uthi uyalalela ka-YouTube abantu sebeyakhuluma bonke abantu bafuna ukuba nobufakazi manje. Hallelujah. iBhayibheli lisaziwa manje. You understand? Ngenxa lokufakazi okuningi manje. Abantu abanye bedukile ngenxa yobufakazi. Okuloko kuhanje kunikwa abantu ubufakazi. Kuphela ukuba bakhona abanididayo. Kukhona, yelizwe iBhayibheli lithini? Kukhona abanididayo. Bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Bathanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Ayikho incwadi eyathi uJesu uzobuya ngesabatha la. Kusho incwadi yaMateyu uJesu mase ekhuluma uthi ngisho ingilosi, ngisho indodana yomuntu ngaphandle kwaNkulunkulu kuphela. Yes Lord Jesus. Ngicela incwadi ezokufakazela ukuthi wena uthe uJesu uzobuya ngeweekend noma ngesabatha. Ngiyifuna mengekho ukuthi ngiqamba amanga wena. iBhayibheli lithi makube ukuthi wonke umuntu ungumqambi manga kepha uNkulunkulu uqinisile. Kepha ke noma kungaba yithina. So noma ngabe kuthiwa abapostoli, noma ingilosi evela ezulwini. noma ngabe kuthiwa ingilosi into emaphambi kwaNkulunkulu njalo. Enishumayeza ivangeli. Izoqhamuka nevangeli. Eliphambene naleli vangeli esinikwe abapostoli abanaJesu. Makabe ngoqalekisiweyo. Njengalokho sesishilo. Ngokuba seyikhulunyiwe le ndaba. Isaphinda namanje isaphindwa futhi ni uma umuntu eshumayeza ivangeli eliphambene salishumayeza lo nale vangeli esilinikiwe makabe ngoqalekisiweyo makabe noma kuthiwa ingilosi noma kuthiwa abapostoli ozoqhamuka nelinye ivangeli. iBhayibheli yabaveza ukuthi bakhona abaprofeti bamanga baningi bazofika egameni likaJesu Kristu. Bakhona uSathane uzenza ingilosi yokukhanya singamangali ngoba nabapostoli bakhe bazenza the same thing. Ngokuba manje ngizincengela kubantu noma kuNkulunkulu na. So uma ukuthi ufuna udumo kubantu uzokwenza lokho okuzojabulisa abantu udumo lubo lwakho. Kepha uma wenza lokho kaNkulunkulu uzoqonda imibhalo. Uma uyiqonda imibhalo enigma ungithinte sihlale phansi sambule imibhalo. Yonke into ofuna ukuyikhuluma sibheke ngeBhayibheli ngaphambi kokuthi abanye baphume egroupini ngoba naku bekhuluma yona lento le ngathi bazofuna ubufakazi bakhe. Ngoba naku bethi hayi lo muntu ngoba weza uJesu. Uthi abantu afanele badle inyama yengulube. Kusho njalo ngithi
Kubhalwe phansi kwincwadi yaLeviticus lokho zabalwa izilwane ethiwa singazidli. Kepha ke uJesu uthi ningathi ngizobulala umthetho nabaprofeti kepha ngizogcwalisa. So yini egcwaliswayo? Mawuqala uthi uyashumayela ngoJesu noma uyayiqonda imibhalo ngokuba uthi uyena umfundisi kepha sovula incwadi eBhayibhelini ngithi wathi wena lithi iBhayibheli singayidli ingulube angithi manje ke asike sibhekeke manje ngokwencwadi ukuthi ngabe manje njengoba uJesu esefika yena esezosikhulula ke manje kulowo mthetho wezinto ezidliwayo ukuthi uJesu ngesikhathi ekhuluma uthi akithi yabona mina nginezandla mina mengithatha ukudla ngikazi kezile izandla ngiyadla ukudla abantu balemhlabeni bangathi nginama germs noma ngizoba nama germs akithi. Okay, ake sibheke eBhayibheli uthi uJesu incwadi yaMateyu usahloko 15 from verse 7. Bazenzisi Awuhlehle kancane. Uyoqala from verse 2. incwadi ngokuka Mateyu isahluko 15 verse 1. Yes. Khona abaFarisi nababhali bafika kuJesu bevela eJerusalem. Bathi, "Yini ukuba abafundi bakho beqe isiko labadala na? Ngokuba abahlambi izandla nxa bedla isinkwa." Kepha waphendula wathi kubo, "Nani, yini ukuba neqe umyalo kaNkulunkulu ngenxa yesiko lenu na? Ngokuba uNkulunkulu wathi, yazisa uyihlo nonyoko, nokuthi othuka uyise noma unina makafe nokufa. Kepha nina nithi, oshoyo kuyise noma kunina ukuthi kungumnikelo lokho engabe usizwe yimi ngakho." Okay. So manje kukhulu indaba zokudla ukuthi kwemekuzodliwa fanele kugezwe izandla usiko lwabantu lona ngithi. Kepha baphula umyalelo kaNkulunkulu ngosiko lwabantu. Asesambe sobheka kuverse manje 11 no is it verse 17 lapho khona uJesu esebatshela oqala from verse 11. Verse 10. Wayesebabiza abantu wathi kubo, "Yizwani niqonde." Yizwani niqonde, lalelani bantu abangazi nabantu abasafuna ukukholwa. Yizwani niqonde. Akusikho kungena emlonyeni ukungcolisa umuntu. Okay, asibambe lapho nje siqale sihlakazele. Akashonga ukuthi izandla ezingcolile ezingcolisa umuntu ushilo. Cha, uthe akusikona ungena kuphi? Emlonyeni okungcolisa umuntu. Kepha wabanika umthetho wathi ngayidli ingulube ngithi. Yes. Kepha manje usiyabatshela ukuthi akusekona okungena emlomeni ongcolisa umuntu. Kepha wayebafundisa ukugcina umthetho. Leyo into engishoyo. Wayebafundisa enigma. Wayebafundisa ukugcina umthetho ngesikhathi bahlukanisela izinto ekumele bazenze bangazenze. Ukudla okumele bakudle bangakudli. Wayebafundisa ukugcina umthetho wakhe uNkulunkulu webanika umthetho wona. Besazogcwalisa lo mthetho. Understand? Akusikho ukungena emlonyeni ukungcolisa umuntu. Akusikona ukungena emlomeni ongcolisa umuntu. Kepha ukuphuma emlonyeni Yini engcolisayo umuntu? Okuphuma emlonyeni lokhu kungcolisa umuntu. So wayetshela abantu ukuthi mebedle ama-chicken licken ubhala uhalali laphayana sebedle ukudla okuhlatshelwa amadimoni kwasha kwacima. Yabo lezo zinto lezo azizwa ku-internet angazizwanga ngoJesu. uJesu akayikhulumi lento oyikhulumayo enigma umqambela amanga. Futhi lokho uma ungafuni ukuvuma ukuthi wrong wena ugcwele imphakamo ngokuba ngeke uzube right wena wedwa iBhayibheli libe wrong. Angeke kwazi ukuthi wena wedwa ube right iBhayibheli libe wrong. Ufanele uphenduke ucelethele lo uNkulunkulu enigma. Bese ithi akubona ungena emlomeni obulala umuntu ongcolisa umuntu kepha izinto eziphuma kumuntu ezingcolisa umuntu. Bese athi lapha kuverse 17 uthi yini engcolisa umuntu bese chaza. Anikaqondi yini ukuthi konke kungena emlonyeni kuya esiswini kuze kulahlwe ngaphandle. So manje mengidla ingulube iyenzani ingulube kumina? Kungena emlonyeni kuze kulahlwe ngaphandle. Mina ngidla ukudla mina ngidli mina ke amadimoni. No. Ngidla ukudla ngidla igama. Ngidla ukudla okudalwe uNkulunkulu. Mhlamba uqonda ukudla lokho okudalwe uNkulunkulu. Kepha kuphuma emlonyeni. Kepha ukuphuma emlonyeni Kuvela enhlizweni. yini eveza engcolisa umuntu? Lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Okuphuma emlonyeni. Ukube emlomeni enhlizweni yomuntu ukuphumani?
ngokuba enhlizweni kuvela izizindlo ezimbi, imidlinzo emibi, ukubulala, ukubulala, ukuphinga, ukuphinga, ukufeba, ukweba, ukweba, ukufakaza amanga, ukufakaza amanga. Njengamanje Enigma ufakaza amanga, ufakaza amanga into engafakazelwa eBhayibhelini, ukuhlambalaza, uhlambalaza ivangeli ngokuba ukhuluma into ongazazi. yilezi zinto Uma ungalazi iBhayibheli Enigma wathi awuyela umfundisi, dedela abafundisi abantu abalazi iBhayibheli bafundise ngeBhayibheli. Ungayikhuluma into ongayazi. Mewukuthi wena abantu sebebusa beconsulta kuwena njengoJesu manje wena. Awusabakhombe eBhayibhelini. So ukhuluma wena ngokuqonda kwakho. Okay, asike sibuyele lapha ke manje eBhayibhelini Enigma ke futhi ke sibheke incwadi ke. Ngifuna nje incwadi ezocacisa yonke into ngezikhathi ezizayo. Incwadi yokuqala incwadi yokuqala yebo incwadi yokuqala ya Timothy sahluko 4. Bese emva kwalokho ungilungisela incwadi yaseKorinte sahluko 10 verse 24 to 26. Uphinde futhi ungilungisele iphi incwadi yaseRoma sahluko 14 kusukela ku verse 1. Ngoba ngeke ngize ngidlule la singayiqedanga lezi zinto lezi ncwadi engizibizile ngoba izona ezosicacisela ukuthi ke edleni kwethu ngabe ke sidla ingulube noma cha noma sidla yonke into. Uphinde ungilungisele incwadi yezenzo sike siqale sibheke incwadi yezenzo lapha kusahluko 10 la ukathi uNkulunkulu ehlela kuPetru. Ngifuna abantu bathi ukuthini yazi bathi ukuthini ngale incwadi bathi wengakhulumi ngezilwane kwakusibonakala sikhuluma ngabantu kepha khona into engifuna uyizwe mase ekhuluma uNkulunkulu ukuthi ukhuluma ngani bese ngikuvezela amavesi futhi azokhuluma ngalento le egcwalisa lento engifuna ukukuvezela yona ngeBhayibheli. Incwadi yezenzo sahluko 10 ngithi verse 9 malike ngangomuso besahamba labo sebesondela emzini uPetru wenyukela phezulu kwendlu ukuyokhuleka ngehora lesithupha khona walamba kakhulu wafuna ukudla kepha besamlungisela wehlelwa isiyezi wabona izulu livulekile nesitsha esithile sehla sinjengendwangu enkulu sehliselwa emhlabeni ngamachopho amane kusona kwakukhona zonke izilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo zomhlaba neziyoni zezulu. Kukhona yonke into ethiwa isilwane kule sheet elivele lilahla livele ezulwini. Zonke izilwane kukhona zonke izinhlobo zezilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo zomhlaba nezinyoni zezulu. Kwase kuvela izwi lathi kuye lathini vuka Petru hlaba udle. uPetru uhlabe udle. Kepha uPetru wathi cha Nkosi ngokuba ngizange ngikudle okuyichilo. Uthi uPetru lezinto ziyichilo kubhanqiwe lapha ukuthi khuluma ngokudla ulezinto lezi yichilo nokungcolileyo futhi singcolile ezinye zazo. Izwi laphindo lasho lasephinda futhi izwi lathini lathi lokhu akuhlambululile uNkulunkulu ungasho wena ukuthi kubi. Okay, uthi uNkulunkulu lokho asehlambululile. Ubani uhlambululayo? Ubani obusisayo? Ubani ogive onika umthetho? Ubani ogcwalisa umthetho? Manje wena budu Enigma ke la ukhona njengamanje umnguphi? EBhayibhelini uphikisana iBhayibheli leli noma wena ingwelo kwakho ozothi ke kubhale kwiTestament elidala. Baningi abafundisa izinto zomthetho begcinisa abantu umthetho ngoba befundisa into abangazazi. Lokho kwaphinda kathathu kubhalwe phansi eBhayibhelini onginikele incwadi yaseTimothy uphinde futhi uzoveza la incwadi yaTimothy sahluko incwadi yokuqala kaTimothy right sahluko 1 ngifuna uverse 4-5 go ahead. Futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolibo lokuzalana ezingapheliyo ezibanga ukuphikisana kunokuba ziqhube isimiso sikaNkulunkulu esisekukholweni. Ngenza njalo namanje. Kepha umgomo womyalo uluthando. Umyalo uluthando oluvela enhlizweni emhlophe nakunembeza omuhle nasekukholweni okungazenzisiyo. Abathe abanye sebepaphalazile kulokho baphuma endleleni baphambukela
ekukhulumeni okuyize bakhuluma izinto eziyize befuna ukuba babe ngabafundisi bomthetho bafundisa ini right umthetho nawe ke enigma uzama ukufundisa umthetho ingani kabaqondi kepha abakushoyo manje inkinga uqondi lokho okukhulumayo nabaqinisa nalokho ngakho oqinisa ngakho begomela. ugomela siyazi ukuthini kambe ukuthi umthetho muhle umthetho muhle nxa umuntu uma umuntu ewusebenzisa ngokomthetho lalela uma ubani omaziyo enigma nami futhi ngizomsendela le ntshumayelo uma ngiqeda la ayibone ayizwe futhi ngoba kubalekile ukuthi akuthole lokho ngoba kubalekile akusize uzosiza nabanye abantu abazama ukufundisa izinto zikaNkulunkulu ngaphandle kokuqonda bafundisa ngomthetho kaNkulunkulu ufundisa amagcina imiyalelo bahlukane nokuhlabela amadimoni bahlukane nokukhonza amadlozi bahlukane nokuthanda izinto zasezweni kepha ngeke uzungitshela ukuthi abantu bazohlala bangadleni awunawo lowo mandla lawo awunawo bonze njalo uyona phambi kaNkulunkulu uyakhubekisa abantu wena bagcinisa umthetho ufana abantu abagcinisa abantu isabatha khubekisa abantu fana abantu abagcinisa abantu iphasika likhubekisa abantu unganisazi lezo zinto lezo anike siyazi kambe ukuthi umthetho muhle Yes. xa umuntu ewusebenzisa ngokomthetho uma ewusebenzisa ngokomthetho ekwazi lokhu ukuthi umthetho awumiselwe olungileyo umthetho awumiselwe lithi iBhayibheli olungileyo uphila ngokukholwa Hallelujah. olungileyo uphila ngokukholwa asibuyele ngaleli ncwadi ade ngivulile manje incwadi Ezezo sahluko 10 uNkulunkulu usithi ke ungathi okuhlanjululwe uNkulunkulu kunjani ngcolile you understand bese aphinde futhi lo mbono wavela wathini lokhu kwaphinda kathathu yes isitsha senyuselwa masinyana ezulwini so waphinda lo mbono kathatha etshela into eyodwa uNkulunkulu wayesephindisela indwangu lesitsha esilethile emhlabeni wasiphindisela ezulwini uPetro sesambathekile ngokuthi esadidekile ukuthi kungabe uyini lo mbono yes awubonileyo so understand uJesu uzogcwalisa umthetho okokudla owabantu bezizwe ukuthi manje bonke abantu kufuneka beze kuyena zonke izinto othanda ikidla ungayidla kufakazelwa ikuphi lo engikushoyo kufakazelwa iBhayibheli hamba uye kwincwadi yelontuzane ngifuna incwadi lapha incwadi yaseKorinte noma asiqale siveze incwadi yaseKorinte sahluko 10 verse 26 iyaveza ukuthi ke bonke okudayiswa kuphi masikudle ungabuzi lutho ngenxa yenembeza wakho incwadi yokuqala wabaseKorinte isahluko 10 yes verse 25 yes konke kuthengiswa esilaheni kuthengiswa kuphi esilaheni kuthengiswa kuphi so esilaheni mfika ebhusha mina ngidayisa ukudla ke lithini iBhayibheli kudleni ningahloli lutho ithini iBhayibheli ningahloli lutho ngenxa kanembeza akusho ukuthi ingulube siyeke lapho bright yidleni ningahloli lutho ngenxa kanembeza yazi lokho akwakupheli ngoba nencwadi yaseKolosi iyafika manje uNkulunkulu uyangambulela nginike lencwadi le njengoba ukhuluma nje manje ethi ke kudleni konke lifice esilaheni amen ningabuzi lutho ngenxa kanembeza idleni konke mzalwane uyakholwa sebekutshelile enigma ukuthi ungayidli ingulube ungayidli chicken leg ngoba kubhala uhalala odongeni wena usuwehle uma usufika lapha njalo ubheka izitolo ubheka ukuthi uhalala ungakuphi awusafuna ukuthenga ngaphandle ubheka uhalala ubheka uhalala mekwabona uhalala uyahamba so fanele siwula kudleni ningahloli lutho ngenxa kanembeza so manje wami uhlola wena yonke into engenamsebenzi uhlola uKFC ukhona uhalala onanga uhalala akekho uhalala ngiyadla nalela ngidla noma ngabe yini mina ekhona phambi kwami enyameni ngiyadla noma nesele wathi singalidla ayela angithiwa ungabuzi lutho ngenxa yenembeza wakho khona izilwane ehlala emanzini kwathi singazidli manje bese ethi uNkulunkulu ukubusise konke kepha ngenxa esazela ukuthi kubhaliwe emthethweni ukuthi ningayidli ingulube ubambelele kulolo verse ngasho ngathi khona abantu ababambelele verse nelodwa gijimela la ngazizanga azaqonde imibhalo akhubekisa abantu abaningi ngenxa yongazi ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke kukuwo nakho omunye wayeza kumina wazongibuza ngamkhombisa imibhalo kongathi uyezwa kwiqiqi sengizongubhuda unkosi uthi hawu ubani nobani ngimbonile eposte ngendaba zokuthi wayibona ngithi ngakhuluma naye
useyalwa ngendlela aposte ngayo ukuthi noma ngabe kuthiwa wathini umpostoli kepha umthetho kaNkulunkulu awushintshe. Yabenza abapostoli bathini? Noma nibezwa, niyayazi imibhalo noma niyazi. Niyafosa. Nigijimela ukwenza izinto ongenakho ukuqonda. Ngenxa ukuthi lo ngifuna ukuthi uJesu mekusindisile ethola ubufakazi ngaye. Uhlale emfundisweni ephilile yazagcwalise ngomoya oyingcwele. Abaningi bagijima ngaphandle kwamoya. Babuye beze kumina bazobuza amavesi. Amen. Lord Jesus. Babuye beze kumina bazofuna izincwadi ikuphi lencwadi, ikuphi lencwadi. Ngibanike ngoNkulunkulu ungalinge uphinisele kubi ngokubi noma uzame. Ukwenzani? Abantu abezwa leminyaka. Bonke umuntu ofuna ukuba abashumayeli ngaphandle kokuqonda izinto zikamoya. Lord Jesus. Incwadi kwabaseKolose isahluko sesibili verse 16. Verse 16. Ngakho makungabikho muntu Makungabikho umuntu. onilahla ngokudla. Makungabikho umuntu. Onilahla ngokudla. Sanilahliwe ngokudla. Lalela. Leziphuzo. Lithi makungabikho khona umuntu ozonilahla ngokudla. Nesiphuzo. Neziphuzo. Noma ngemikhosi. Noma ngani? Noma ngemikhosi. Noma ngemikhosi. Noma ukwethwasa Noma kwenyanga. ukwethwasa. Ukuthi makungabikho umuntu ozonahlulela ngalezi zinto lezi. Noma amasabatha. Noma ningazenzi ngeke ningene ezulwini noma sabatha. Nezinsuku ezingcwele. Akho insuku ezingcwele. Onke lama holiday oMandela Day of Valentine lo 25 December wonke izinto semhlabeni lezo ngokombhalo asiyazi lonto leyo. Okuyisithunzi nje. Lezi izinto lezo abanikwe zona ukudla ukuthi bangakudla ukudla okuthize ukuyini futhi iphuzo imkhosi bese kuzoba ukuthwasa kwenyanga bese kuzoba amasabatha nezinsuku ezingcwele kwakuyisithunzi Salokho kwakuyisithunzi kwakuyisithunzi into esidlulile. Salokho bekuzakuza. Ubani ozile Kepha umzimba ngokaKristu kwakuyisithunzi mzalwane kwakuyisithunzi. Incwadi yamaHebheru sahluko 10 isho the same thing. Ithi zonke izinto ezenziwa ngalesa sikhathi zasiyisithunzi kepha manje umzimba ukaKristu. Ayiqedile le ncwadi, ungayifuna ufune incwadi yesiKolose izoba khuluba tshela uthini ufuna ngendaba zokudla abantu ababekhetha ungadla ukuthi udla ukuthi. Amen. Makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu. Makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu. Othanda ukuzenza othobile. Uzenza umuntu engathi uthunywe uJesu. Ekhonza izingilosi. Ukhonza izingilosi. Ephika ngemibono yakhe. Uphika ngemibono yakhe. Imibono izinto ozibona wena wedwa uJesu angakaza kwambulele zona. Izinto ozikhuluma ezingafakazelwa imibhalo. Ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe. Yes. Yenyama. Engabambeleli. Kuye oyinhloko. Kubanjelwa kubani? Kuye oyinhloko. Yes. Okungaye umzimba wonke usizwa. Simile sihlanganisiwe. Uhlanganiswa ngamalunga nemisipha. Ukhula ngokukhula kukaNkulunkulu. Ukukhula kukaNkulunkulu. Uma nifile kanye noKristu. Uma ke sifile ngokwenyama kanye noKristu. Nakhululwa. Sikhululwe izwe iBhayibheli. Sikhululiwe ezifundisweni zokucasula kwezwe. Yini ukuba ningathi nisaphila. Yini engathi nisaphila ngokwezwe. Nithobela izimfundiso zokuthi ungaphathi ungathinti okuphela kwani ngokudliwa. So uma ngomthetho wayo ungaliphuzi iwayini ngoba uyakhona unamanga iwayini ngiyaliphuza khona ngikhona. Amen. Understand? Awungayidli uNkulunkulu washo njalo kwincwadi yaEsodus. Uthini kwincwadi yeTestament elisho yalasi eTestament elisho. Hallelujah. Cha ulasi abapostoli bathini? Hayi ngizwe abapostoli ngizwe uNkulunkulu ngoba ukhuluma noMoses. Ungana abafarisi nje babekhuluma noJesu. Kepha babelokhu bekhuluma ngoMoses. Yini? Iveyili. Inyama. Umoya unayo. Hallelujah. Uhamba ngenyama. Nangokuzikhukhumeza ngemibono yakho. Okuphela konke ngokudliwa. Ngokweziyalelo nezifundiso zabantu. Nezimfundiso zabantu. Ezinegama lokuhlakanipha. Igama lokuhlakanipha. Kambe ngokuzikhethela inkonzo. Bona bazikhethela inkonzo yabo bona. Amen. Nangokuzithoba. Nangokuhlupha umzimba. Bahlupha umzimba kaJesu. Enigma lento enzayo uyalimaza ibandla likaJesu. Uyalimaza uyaliqeda. Lento enza i-wrong kakhulu. Akusizi lutho madodana. Akusizi lutho nokuzithiba kwenyama. Yes. Akusizi lutho mayelana nokuzithiba kwenyama. Nokuthi uthiba umzimba wakho uphile ngokomoya. So ngifika esihlaheni. Ngicela inyama lapha yana ungiphi inyama. Ngeke
kubuza ihlatshelwe nenyama ingakho kuthiwa ungabuzi lutho ngencane ebeza wakho ngeke sihlaheni vele kuthiwa uzofica inyama yomuntu kuthiwa inyama yomuntu le uzoyithenga ngabe ukutshele lokho ngeke bakutshele esihlaheni ukuthi bathwele ngeke bakutshele lokho lapha wena kuthiwa yidla ukudla ungabuzi lutho ngani ngencane ebeza wakho so ufica ukudla wena wazi lutho lapha uma sewazi kulapha yana unobufakazi kulapha bathwele noma bahlabela ukudla egameni lento ethize wena ngeke usaya lapha ngoba unakho lokho ukunembeza wakho yakulahla ukuthi ukudlele lokudla kwalapha yana izinto lezi ezibhalwe phansi eBhayibhelini uma umizwa edilini kuthiwa woza behlabile hamba udle ungabuze lutho wena iziBhayibheli la emphasize lento le haleluya uma sewazi sukumuhamba uthi hayi ngiyabonga incwadi yokuqala kwaseKorinti sahluko 10 verse 27 yes uma omunye kwabangakholwayo enimema nithanda ukuya kudleni nithanda ukuya kudleni konke okubeka phambi kwenu ningabuzi lutho ngenxa kanembeza ngezolo nto leyo manje iBhayibheli liphikisa ulitheni nina nihamba niyofuna ulwazi olungekho eBhayibhelini olungafakazelwa umoya ingcwele lidukisa abantu le ndaba zama white star ngoba ne white star istar siyazi ukuthi usathane inkanyezi noJesu uyavela njengenkanyezi so awukwazi ukungitshela ukuthi wena ke usathane kuphela ovela njengenkanyezi izingilosi ziyavela njengenkanyezi ingilosi ziyavela ngikhuluma ngencwadi ekaLuka incwadi yaLuka noma incwadi yaMathewu lekhona amadoda ahlakaniphela abelusi ababehleli khona babona inkanyezi yabahola yaze yayoma le khona uJesu akhulunywe ngenkanyezi ezulwini khulunywa ngengilosi yayibahola kuyavela ngeBhayibheli so lo mungasikhathaza ngizofika lapho ngifuna unginike futhi incwadi yokuqala kaTimotheo sahluko 4 so la ku verse 1 to verse 5 right ngifuna ukukhombisa ukuthi iBhayibheli likhuluma ngani ngalezi sikhathi esiphila kuzona manje ngenxa ungabi nalo ulwazi ngembhalo yonke lembhalo le ngiyaphinda ngiyayiveza futhi sahluko 1 incwadi yaTimotheo sahluko 1 verse 4 sahluko 1 verse 4 hallelujah sahluko 1 yes sir chapter 1 verse 4 amen lento le ngiyangamvezela lezi ncwadi ngisaphinde futhi ngiyamkhumbuza ukusake sakhuluma ubufakazi bakhe esasinabo ekhulumile ngisho kwipage lethu sabususa ngenxa ukuthi wayesekhuluma izinto haleluya abantu sebezela kuthina abantu bafuna enigma bafuna iBhayibheli bazi izijumelo lapha abahlakasha abaziboni baje ukufakazi makwathi nje kunobufakazi wonke umuntu ubhuku khona abantu bajabulisa ubufakazi ngaphezulu kwezwi likaJesu Kristu manje anike incwadi yokuqala uTimotheo isahluko sokuqala iverse lesine yes futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolimi incwadi yokuqala uyamthithisa ngithe incwadi yokuqala sahluko 4 ngibizile sahluko 4 verse 1 kepha umoya lalela enigma nawe mzalwane olandela uenigma sinamakholwa akhe nabafundi bakhe hayi beBhayibheli thina sikholwa izinto ezibhalwe la uma enigma ekhuluma iqiniso ngeke simphekise kepha uqaphele ukuthi ngesikhathi uSathane efika kuEva wakhuluma ini iqiniso namanga phakathi so basopa nawe ungathi uzithole sowuthatha isinqumo ngaphandle kokuqonda ngenxa ukuthi anilazi iBhayibheli enigma was eBhayibhelini mfowethu wasihlale phansi eBhayibhelini sihlukane nokuthi sihambe ngemizwa asizwe iBhayibheli lithini ngeke sizwe ngawe namhlanje baprofeti bonke bakaze baphikisane why namhlanje ngifuna futhi niqhathanise ngenqondo evese ngifuna niqhathanise lapho ngesizulu nangesingisi khona sokwazi ukulichaza futhi ngesizulu nangesingisi ngalesikhathi sisasebenza ukuchasisana leBhayibheli esilenzayo ngesizulu libuye lesimweni ngokuba lama Bhayibheli esizulu akhona babaphicile okay nginike ke kukhuluma ke manje umoya ke enigma usho ngokucha kukhuluma umoya enigma kukhuluma umoya ngeBhayibheli usho ngokucacileyo babahlala imphalo nompostoli Paul amen bengabheka enye into bafuna nje ukuhlola imphalo yonke into ekhulumile yes lord wayezingasahlola imphalo manje ngiyababiza bonke abantu abanenkinga nale mfundiso engifundisayo beze la amen noma kuthiwa sila abantu bayabuka
sihlole imibhalo noma ngabe yiphi itopic ekhona eBhayibhelini letha sime la sihlole imibhalo ngokuba abaningi sengibabizile kepha abantu basaba ngoba bayazi ukuthi into abazikhulumayo asifakazelwe eBhayibhelini. Wangala. Hallelujah. Uma uzazi ukuthi into oyikhulumile noyifundisile yakhe eBhayibhelini vele uzokuziba ngoba yini usaba ukuhlambalazeka ukuthi vele iBhayibheli ufundisa ngeinkanuko zakho awufundisi ngoba umoya usho lithi iBhayibheli umoya. Yes Lord. Kepha umoya usho Usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye abanye bazohlubuka ekukholweni ekuphikeni ekukholweni benake benaka omoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni ngokuzenzisa ngokuzenzisa abaqamba amanga walabo abaqamba amanga abashiswe uphawu kunembeza sebeshiswe wabo uphawu lobungcwele unembeza wabo usenabo ubungcwele seshisiwe uphawu lobungcwele Lord Jesus. benqabela ukuganana benqabela abantu ukuthi baganane. bethi akuzilwe ukudla Okay, akudalayo levesi lelo thi ke ukuzila kusho ukuthi ukuzila alisho ukuthi ukuzila lisho ukuthi ke baphike ukudla. Hallelujah. Ithini lapho Nkosini? Forbidding to marry. Forbidding to marry kusho ukuthi bavimbezela ukuthi abantu benze njani? benqaba ukuganana Benqaba wayengashongo kule vesi elandelayo ukuthi ke forbidding to marry And commanding to abstain from meat. and bemezela abantu ukuthi bayeke ukudla noma ngabe inyama noma ukudla. bethi akuzilwe ukudla akudalayo Bethi uNkulunkulu akuzilwe bayeka abantu ukudla beyalela abantu ukubayeka ukudla ukudala ubani. uNkulunkulu Usathana akazadala lutho. Usathana akazadala lutho. Into ayenzayo usathana ufaka umoya kuwena ukuthi wena ukhonza izinto ezidaliweyo ngaphezulu komdali. Uyakukhohlisa kuphela usathana. Udaliwe na uNkulunkulu. Umsebenzi wakhe ukudukisa nokulahlekisa abantu. akudalayo uNkulunkulu kuba kwamukela Ukuthi abantu bakwamukele ngokubonga. yibo abakholwayo Abanjani? abakholwayo nabalaziyo iqiniso Nabalaziyo ini? iqiniso Mawulazi iqiniso uzokwazi iBhayibheli. Ngeke wazi mina. Uzongisusa ungeke eceleni. Woza nazo. ngokuba konke okudalwe nguNkulunkulu Ngoba konke elithi iBhayibheli lithini? Ngicela ungilalelisise nami ukuthi ulalele. Lithi iBhayibheli konke ngokuba konke okudalwe nguNkulunkulu kuhle kunjani? kuhle Yes. akulahlwa lutho Kunjani? akulahlwa lutho uma kwamukelwa ngokubonga Uma wamukele kanjani? ngokubonga Kanti yini athi ke hambani uhlala emadilini nelizwe khona nije ningabawusi lutho meke wenza ukuthi uhlatshelwe ukuthi uthuma uhambe ngoba kusabongwa uNkulunkulu sekubonga usathana namadimoni. Hallelujah. iBhayibheli lisimple lifuna wena uzithobe lifuna wena ufunde ufuna ukufunda lingamthatha into eyodwa ugijime nayo uhamba udukisa abantu ngele vesi elilodwa bese sikuvezela amanye amavesi so ubuke ngathi mina ngemphambi kwakho noma ngisitha kwena mina ngiyakusiza Enigma nawe wena usulandela uEnigma osuthathe iWhite Star wathi ngeke usayithenga wayichitha wathatha iLucky Star wayichitha wathi iBlue Ribbon ngeke usayithenga wathi Coca-Cola ngeke usayiphuza wathi wena iChicken Licken ngeke usayidla wathi le ntuzana ipork noma inkulumo ngeke usayidla umoja isikhathi sakho esiphuthisele ukudla lokho sikunikwe uNkulunkulu uthi masikudle sibonge yena ngokuba kungcweliswe ngezwi likaNkulunkulu kanti uthini uNkulunkulu kuPetru uthini uNkulunkulu kuPetru akasho yini ukuthi ungathi ukuhlambulula uNkulunkulu kungcolile bengifuna le ncwadi ukuthi vele kwenza ukufakazela ukuthi uNkulunkulu nje ibusisiwe ubusisa ngezwi njengoba nazo sikebe begcina umthetho kaNkulunkulu ngeze abanikwe lona Ngicathi umthetho yena nenye into engiyabuka niwazi umthetho kaNkulunkulu. Umthetho kaNkulunkulu nesivumelwano sakhe uqhamuka ngezwi. So namhlanje uma silizwe izwi lakhe yilona leli emele silizwe. Hayi lela Enigma athathe ivesi eBhayibhelini athi ke uthe namhlanje uma nilizwa izwi lakhe ningaqiniseki inhliziyo zenu Enigma uqamba amanga. Ngeke uqedile uJesu umekhuluma uthi it is done. Uthi kuphelile. ngokuba kungcweliswe ngezwi likaNkulunkulu nomkhuleko Yabona mesidla sibonga uNkulunkulu. Uma kufika umuntu athi la inyama ifike beke phambi ukuthi ajabe ngisemkhaya bekuhlatshiwe kuhlatshelweni mengabuza bekuhlatshelweni wathi hayi besenza umsebenzi wokubuyisa ugogo. Siyabonga lokho kudla. Bamethi hayi kabe sihlabile. Zongabuzi mina bekukudla la kuhlatshiwe awu nami ngahlaba. Ngimina ngahlaba mina. Ngithenge inkomo ngihlaba ngidle ngidliwe. Bese thiwa uhlabele ngithi abe ngibonga uJesu. Hawu kahle mo. Kanti nina wena hayi besibuyisa ugogo noma besibonga uLentuzana besihlabela ukubonga abantu abadala ngomsebenzi awutholile ubani
Udleni udla kwenu Yes, Lord. namademoni. Yes, Lord. Dlala ukudla kwenu namademoni. Into ebhlungu ukuthi abantu bamanje basakholwa ivangeli eqiniso alisekho. Ivangeli eqiniso bazi ukuthi ngoba ukuthi ungagqoka amabhuluku ungafaka ama-wig. But bese kuziwa kwisambulo ejuleni kwaso nokuhlolwa kwemibhalo. Kufiwe kulelwe. Lord Jesus. Amen. Kufiwe kulelwe. Ngakho abantu bezenzela la ninabe ninaphuza nje. Ngapha nangapha nobani uvula ibandla, nobani uvula ibandla, nobani uvula ibandla. Nobani ufuna ukushumayela. Bese kuziwa ngapha emibhalweni bese kujulwa nayo. Bafundisa izinto zikaNkulunkulu ngendlela ephambene. Incwadi ngokuka Johani isahluko 7 verse 16 kwana uJesu waphendula wathi imfundiso yami akusiyo yami Imfundiso le ngifundisayo yona yami. kodwa yongithumileyo Yalowo ngithumileyo. uma umuntu ethanda ukwenza Uma intando ethanda yakhe ukwenza intando yakhe. uzakwazi ngemfundiso noma ivela kuNkulunkulu noma ngizikhulumela okwami. Amuzi uJesu uthini? Uzokwazi. Yabona intando enhle ngezimatshela ngina ngiyayihlola Yes, imoya. Lord. Mina umuntu bezokhuluma ngoJesu angimdlela umoya umuzi mina. Ngifuna ukumuzwa kodwa. Mephuma endlezi zomthetho hayi lapho ke nje cha. Cha. Lelo verse lihambisana nale verse. Le verse ithathwe lapha liqonda ukuthi kahle hle ngokusemthethweni. Abantu bayizonda ke lona. Hallelujah. Yami iBhayibheli yakutshela ukuthi elokuqondisa, Yes, elokusola, Lord. elokunika umyalelo. Hallelujah. Anifuni nalonto leyo. Nonke nifuna ukuthi nayi nginayo umoya ongcwele ukuthi wena wedla nomoya ongcwele. Mungenayo unayo ngoba unakho ukuqonda. Uma bona umoya ongcwele uzofunda ukuthobeka ukuthi ayabona ke ngiyayibona into oyishoyo. Qinisele. Okay. Nayo ke indaba la. Ithi ngekhathi zokugcina. Nazi ke isikhathi zokugcina manje. Yizona esiphila kusona. Angikatshile lana. Asike siyobheka lapha kwincwadi. EmaRoma. Incwadi yaMaroma sahluko 14. Asike sibheke ke manje. Le ncwadi ngiyavala ngayo ngifuna nje uyifunde ngizoyichaza kancane bese uyayifunda. Kepha ngisalendele uEnigma ukuthi angithinte. Siphinde sibe nayo inkulumo futhi ngale iBhayibheli nangazo lezi zinto ezikhulumayo kubantu ezingafakazelwa eBhayibheli kusho ukuthi asivele uNkulunkulu. Ngikhubekisa abantu Enigma lento elenzayo ayifanele. Uzofana umprofeti wamanga nawe uzobalwa nabo uma ukuthi awufuna ukuvumula into yenza iwrong. Lord Jesus. Iwrong ngeke kushintshe futhi lokho. Repent, brother. Mekuthi fane ngesihogweni ngoba naku nakhona uTest direct ngizoesihogweni ngiyofike ngikhomba unanga eBhayibhelini nje. Repent, brother. Alisho iBhayibheli ukuthi sisavula kwavula izincwadi. Yes, Lord. Bahluleka abantu ngezinto ezibhalwe phakathi ezincwadini. Ngeke kubekwe uEnigma letho kuyiBhayibheli. No. No. Kufuna izincwadi manje bephambana nencwadi yena ke sokhala kanjani ukuthi uvela khona lapho izwi lakhe liphuma kuJesu. Jesus. Balwa nabaprofeti bamanga. Amen. Ngoba uyazambulela. Thatha ubufakazi babantu zobenzo bakho. Repent. Hallelujah. Repent. Yes, Uyabuya Lord. vele uJesu. Yes, Lord. Awuzuhamba ngemiso, uzohamba ngeBhayibheli. Yes, Lord. Asifakazelwe iBhayibheli kona yonke into esifundisayo, into esikhulumayo. Mongaqondi into iyede. Ngoba vele le ndaba yengulube seyijukisa abantu abaningi, xabanisa abantu abaningi. Ngenxa ukuthi abantu aba-understand. Aba-understand iBhayibheli lithi konke. Konke. Ukudla konke, izilwane zonke, konke. Ngithini mina? Yes, Lord. Ngijaya kepha nje kwathi lapha yana uthini manje? Amen. Amen. Uyazi yini egcwalisiwe? Mawungazi mfomu uthi awazi. Baningi lencwadi le. Incwadi kwabaseRoma isahluko 14 verse 1 Yes! kepha obuthakathaka Obuthakathaka ekukholweni amukeleni kungabi ngokwahlulela kungabi ngokwahlulela ngezizidlo ngezizindlo. omunye ukholwa No. Uthini? ngezizindlo Ngezizindlo ngemicabango. Go ahead. omunye ukholwa ukuthi Omunye ukholwa ukuthi Angadla konke. kepha ubuthakathaka udla imifino Omunye obuthakathaka udla ini? imifino So ungazikhethela hayi ukuthi wena ukhethisa abantu. Lento yenziwa uEnigma ukhubekisa abantu. Amen. Mina ngiyakholelwa ukufuna ngidle yonke into. Yes, Lord. Ayingulisi. Amen. Ngidla yonke into. Hallelujah. Mawukuthi awufuna ukudla yonke into nangu uBright la. Yes, Lord. Akathanda inyama yetayi noma yokuphiko noma inyama uthanda umkhwepha isifuba. So mesidla njalo kufanele yenza ishow ukuthi isifuba sakhe uyasithola mesidla inyama yenkukhu. Bese odla ngifuna ukumdlisa mina iphiko mina sengimenza manje ukuthi ngiyamkhubekisa unembeza akayithandi lento le. odlayo angamdeleli ongadliyo So uma kukuthi uNkosi akayidli imfino uthanda inyama kuphela angikwazi ujalo la mfiko leNkosi uyabheda yazi wena awuyazi ukuthi ke uphila kusemfinweni nalela yonke into edaliwe uNkulunkulu inempilo.
ongadliyo angamdeleli odlayo ongadli angamdeleli odlayo ngokuba uNkulunkulu umamukele ngokuba uNkulunkulu akasamukeli ngani ngokudla. Hallelujah. Yes, Lord. uNkulunkulu akasamukeli ngokudla. Yes, Lord. Usamukela ngokukholwa izwi lakhe ukuthi sihlukane nesono Yes, Lord. nobubi. Yes, Lord Jesus. ungubani wena Ungubani ke wena? owahlulela inceku yomunye na Enigma ubani? Wena ke manje ulahla abantu ngendaba zokudla. Ubani? Sifuna ukwazi. Yes, Lord. kusenkosini yayo ukuma Kusenkosini Ukuma kwa noma kunenkosini ukuwa. yami uJesu Kristu ukuwa nokuma. nokuma kwayo Kwayo lo nceku leyo. Amen. kepha iyakumiswa ngokuba inkosi inamandla okuyimisa Ungimisa ngani? Akangimisanga ukuthi awuyedli inyama engulube. Iwake wena. Oh wena udla konke. Imanga umile wena. No. uNkulunkulu uyakumisa. Amen. Yena uyena ophilisayo, awuphiliswa Yes, Lord. ukudla. Amen. Ngokuphuma kwenyama, uphuma komphefumulo uyafa ngithi. Amen. So konke kuyaphela, ingakho iBhayibheli lithi inyama yesisu nesisi senyama. Hallelujah. Kodwa konke kuzakuphela. Amen. Noma ukudla. Kwahela. omunye wazisa olunye usuku kunolunye Omunye uqhakambisa olunye usuku kunolonye. omunye wazisa izinsuku zonke Okay. yilona Asibonge omunye wazi ukuthi ngolesihlanu usuku lami engijabula ngalo. Omunye wazi ngesonto usuku lami uyena ozibekele lokho. Akukho eBhayibhelini. Kepha umuntu nomuntu uyazikhethela Yes, izinsuku. Lord. Ngokuba lithi iBhayibheli zonke linesikhathi sayo lemhlabeni. Amen. Zonke linesikhathi sayo. Jesus. Manje ke mekuthi omunye uphakamisa olunye usuku omunye uphakamisa olunye usuku insuku zonke. Omunye methanda ukujabula insuku zonke umoya wakho uphezulu umoya insuku zonke. Omunye mekuthi angekho right ngalo suku noma lo suku uyalithawazela kakhulu alijabulela okwakhe lokho. Amen. Go ahead. Hallelujah. omunye wazisa olunye usuku kunolunye omunye wazisa izinsuku zonke yiloyo nalowo makaqiniseke enhlizweni yakhe Maqinisekise kuphela. enhlizweni So yakhe ngabe wena usathumela izwi eliqinisekisa abantu ezinhlizweni zabo noma wena sowufaka umoya kubantu ukuthi baphile ngokwesaba badle ngokwesaba bathenge ngokwesaba. ohlonipha usuku uluhloniphela inkosi Yes. nodlayo udlela inkosi Angigcinela usuku lami for Christmas. Angigcinela usuku lami for Valentine's Day. Angigcinela usuku lami for iMandela Day. Usuku lami ngolikaNkulunkulu. ngokuba ubonga uNkulunkulu Ngokuba ngibonga uNkulunkulu. nongadli akadli ngenxa yenkosi So yes. Amen. Go ahead. ubonga uNkulunkulu Ubonga uNkulunkulu. ngokuba akakho phakathi kwethu oziphilela yena Yes. akakho ozifela yena Yes. ngokuba uma siphila Uma siphila sibuye. siphilela inkosi Yes, noma uma sifa sifa sifela inkosi sifela enkosini. ngakho ke noma siphila Noma siphila noma noma sifa sifa singabe inkosi singabe enkosi. Angena ukudla kwale emhlabeni. Ukudla kwale emhlabeni makalethi ukukhubeka kumina. Jesus. You understand? Amen. Go ahead. ngokuba ngenxa yalokhu Ngenxa uKristu yalokhu wafa uKristu wafa wabuye waphila ukuba abe yinkosi yabafileyo nabaphilayo wafela ubungcwele Amen. wavuswa ubungcwele Yes, Lord. ukuze akwazi ukuthi asikhombise ukuthi singaba nathi njengaye uma sizophila ubungcwele Amen. siphinde futhi sifele ubungcwele khona siyakuvuswa naye ngobungcwele Hallelujah. Hallelujah. ubungcwele ayukudla kepha wena lapha wena umahlulelelani umahlulelani umzalwane wakho ngokudla na futhi umdelelelani umdelelelani umzalwane wakho ngokudla na ngokuba sonke siyakumiswa phambi sizoma esihlalweni kungcono ngime phambi kwesihlalo sobukhosi ngahlulelwe ngembhalo kunokwahlulela ngamazwi omuntu angafakazelwa imbhalo ngokuba sonke siyakumiswa phambi sizakumiswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaNkulunkulu ngokuba kulotshiwe kubhalwe phansi ukuthi kuphila kuphila kwami inkosi kusho uJesu Kristu kimina kumina kuyakuguqa amadolo wonke nezilimi zonke ziyakuvuma zimdumise uNkulunkulu ngalokho-ke Ngakho-ke, yiloyo phakathi kwenu yilawo nalawo phakathi kwenu uyakuziphendulela uyakuziphendulela kubani kuNkulunkulu yes ngakho masingabe sisahlulelana le ncwadi ikhuluma ngokudla Amen. Yes, Lord. uma ukuthi ufuna ukwazi incwadi ikhuluma ngokudla ungalengi uzama ukuyifaka nje enye into uyimixe nenye into othanda ukuyimixa nayo ukuze ukhohlakala Amen. incwadi ikhuluma Yes, ngokudla Lord. singahlali ngokudla Hallelujah. go ahead ngakho ngakho ke
masingabe sisahlulelana masingabe sisahlulelana kepha okungcono izolo lonto leyo yahlulelani lokhu imali right masingabe sisahlulelana uqhamuka nokwahlulela ngokudla enigma Amen. enigma ngikufuna eBhayibhelini Hallelujah. ngiyakufuna eBhayibhelini uqhamuka nokwahlulela ngokudla Amen. kepha ithi masahlulele kuphi na kokuthi yes makungabekelwa umzalwane into yokuqhuzulwa ungabekeli umzalwane into enjani Yes, ezomkhubekisa Lord. go ahead kunokuba sikhubekiso kunokuba isikhubekiso ukuthi leyo into ibe isikhubekiso Yes, Lord. go ahead ngiyazi ngiyazi nganelisiwe Yes. enkosini uJesu ngiganelisiwe ngakho konke enkosini uJesu ukuthi Ukuthi akukho lutho lalela akukho lutho okuyichilo yes ngokwalo ngokwalo kepha ayikho into eyichilo noma isikhubekiso Yes, Lord. ngokwayo kepha kuyo othi lumbi kepha lowo othi akayithandi ingulube ngoba akayithandi yena personal kuyena lumbi uma kethi akayithandi inyama yenkomo yena personal kuyena lumbi kepha bengizothatha ngimbekele ingulube ngaphansi kweplate athole seyidla mina ngiyamkhubekisa mase ezothola ukuthi ngikwenzile lo muntu lo ngiyacizazela ngithi le ncwadi ikhuluma ngokudla Yes, Lord. awukwazi ukuyibhanqa nenye into le ncwadi le soze Yes, Lord. ngimbezo abantu bethi bazama ukubhalansisa le ncwadi nenkulumo yakhe elobusoke ebhedayo umbhedo lento ekhulumayo uyabheda Amen. Amen. ngokuba uma umzalwane ngokuba uma umzalwane wakho edabukiswa ngenxa yokudla uma umzalwane wakho ukuthi uyalimala ngenxa awusahambi ngothando akusekho uthando la ungambhubhisi ungamlimazi umnazalwane ngokudla yizo lonto leyo Amen. lowo amfelayo uKristu uJesu usefela ufela konke ukuthi yonke into uyayibusisa emhlabeni masiyenze ngokubonga yena Amen. thina siyabhizi hayi ungakudla ukuthi hayi ungakudla ukuthi hayi amaKristu awayidla ingulube hayi amaMuslim awayidla ingulube hayi wathi uNkulunkulu awunakho ukuqonda thula Yes, Lord. Yes, Lord. le mfundiso la iyona futhi ngabe idumile ngaphezulu kwayo yonke le mfundiso esikole Amen. yazi ukuthi amanga ashesha kanjisa Praise the Lord. afana nesifo Hallelujah. esonweni yabona isifo sengculaza necoronavirus uma ukhwehlela igcina ihlale emakhelwane ngokushesha bathi contagious right yabhebhetheka nemfundiso ke abafundisi bamanga ngibona amabandla bonke abantu abafundisa ngemali nangezibusiso agcwele athe ukuba imakhuluma lezi zinto ezimnandi eziwupoison Amen. ezibulala imphefumulo yena ezijabulisa inyama le nyama umkhohlisi Yes, Lord. bese khulunywa ngeqiniso angicomplain mina ukuthi obani abasilandelayo noma obani abahamba ngale mfundiso ngijabulisa ukuthi vele lithi baningi ababiziweyo bambala abakhethiweyo ngashumayela for 10 years ngishumayela for 15 years as long as ngihlezi Yes, Lord. ngalokho okuhle kwenu Okuhle kwenu. akahlanjalazi makungahlanjalazwa ukuba umbuso kaNkuluNkulu izwayo manje usikho ukudla umbuso kaNkulunkulu noma ngembusweni kaNkulunkulu asingeni ngokudla nokuphuza ngokudla ngani nokuphuza singena ngani kepha ungukulunga singena ngokulunga nokuthula nokuthula nokuthokoza emoyeni ongcwele nokuthokoza kuphi emoyeni ongcwele khona incwadi sengivala ngayo eyokugcina iverse ibhekele incwadi yaseKolose sahluko 3 ngazi noma uverse 8 or 9 lelithi konke enikwenzayo noma nibonga noma nikhuluma noma niphuza nikwenze egameni wama ukukhumbula loo nto le nikwenze egameni lika Jesu Kristu incwadi yaseKolose ngithi chapter 3 qala from verse 16 bright ungithole yona sengiyakutyala manje sengiyaqeda sengiqedile futhi bese ngiyakutyala ngikunika incwadi eningi babatyala abantu abaphenduke babhabhadisa abantu bagijima nobufakazi obungaphelele ophikisana neBhayibheli you understand Amen. incwadi kwabaseKolose isahluko sesithathu verse 15 Yes. ukuthula kukaKristu ukuthula kwaKristu makubuse makubuse ezinhliziyweni zethu enabizelwa futhi sibizelwe kukho futhi emzimbeni kukho munye emzimbeni kaKristu futhi yibani ngababongayo ukuba sibe ngabantu abanjani ngababongayo yes izwi likaKristu izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu malihlale phakathi kwenu livame livame
nifundisane nifundisane ngokuhlakanipha konke ngokuhlakanipha konke niyalane ngamahubo. ngizwa lonto leyo Amen. lisho iBhayibheli masifundisane ngakho konke siyalane mina ngiyayala mina ngitshela Ngamahubo nangezihlabelelo ungathithiseki siyala ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya nimhubele simhubela uNkulunkulu ezinhliziyweni zethu ngokubonga konke enikwenzayo okay konke enikwenzayo noma kungenziwa noma kungomsebenzi noma kuumsebenzi kwenzeni konke egameni lenkosi uJesu. konke sikwenzayo sikwenza kuphi Egameni lenkosi uJesu nimbonge uNkulunkulu uyise sibonge uNkulunkulu uyise ngaye. Okay ngaku December ekhaya ngivakashile thiwa abahlaba imvungu khisimusi angizangidle ngathi ngiright ngahlala ngafasta ngayihlalela kwathi 2 New Year wathi hayi zohlatshwa imvu nakhona wathi akihlabe athi mina ayikho inkinga ngathatha umbese ngakhonje ukuthi inqunywa kanjani ngakhuleka ayiseke umqala usathanda usethumela igazi layo uthi alize ebusweni bami nasemlomeni ngalikhwifela phansi ngoba nginakuphuza igazi noma ngidla igazi ngalikhwifela phansi ngaba ngogeza salipheka salidla sibonga uJesu ngoba before ngilihlabela hlatshwe yimina ngakhuleka ngabonga enkosini ukuthi iyona ithembakele kuyiyona ekwazi ukwenza zonke izinto. So le ngqondo leyo ukuthi abantu baKristu abahlabi uyidlelani pho inyama ungahlabi uyidlelani inyama ungahlabi Hallelujah. uyidlelani yezo lonto iBhayibheli lithi masithi noma uchithile uzingela uchithi isilwane isigazi lesilwane uqhube ngenhlabathi uyigazi igazi lakho lipheka ungalidli inyama enegazi noma igazi noma isilwane ngoba udla ukuphila kwayo. So akekho umuntu ofanele ukuphuza igazi noma ukudla igazi no. Understand? Hallelujah. So siyanikhanyisela siyanisiza enigma uma kuwukuthi mfowethu uyacazula lento uyongixolela uyokumele ukhale kuJesu Kristu ukuthi kube wena ozongishaya ngoba kusho mina ngizwa mina angikuzwa wena ngezwe iBhayibheli. Hallelujah. Lezo lonto leyo ngifuna uzwe futhi lento engiyifundayo iqhamukapi ongifundela incwadi yaTimotheo sahloko 3 verse 16 ngifuna nje ukukutshela ukuthi lento engiyithatha ikhulunywa ubani. So uma ukuthi ke wena uthi awuyifuli le hayi fana ngithi angeke ngikwazi mina ukuthi ngathi ngizokuyeka ngizoqhubeka ngikwambule ngeBhayibheli yonke into ezoyisho ngizoyibhekisisa bese ngiyibheke eBhayibhelini uma ngiyekho ngizokubuza ngoba ngabuza ukuthi usho ukuthathela lapho ukuthi uJesu umlungu. Hallelujah. Incwadi yesibili kuTimotheo sahloko sesi-3 verse 16. Fanele ukhulume iqiniso enigma fanele ukhulume iqiniso phambi kwabantu ukhulume iqiniso phambi kwabantu. Incwadi yesithathu Incwadi yesibili kuTimotheo isahloko sesi-3 verse 16. yes Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Yeyizwa lonto leyo angithi bathileni akubona abaprofethi ababhala abapostoli ababhala incwadi bathi abapostoli bathini Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. bathini abapostoli Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. okay yasenqedile la Ilungele ukufunda, ilungele ukufundisa nokusola, nokuqondisa nokuyala ekulungeni ukuze umuntu kaNkulunkulu apheleleliswe ekulungeni yonke imisebenzi emihle. Yes iBhayibheli lele yona liphefumula loNkulunkulu ubona ngilwa ngeBhayibheli ayikhanyeni manje kuthiwa sikhuluma ukuhlala phakathi ngabe ngiyamkholwa enigma ngabe ngiyamkholwa uNtsibande ngabe ngiyamkholwa uZikhali ngabe ngiyamkholwa uPastor Zondo ngabe ngiyakholwa kaHlembe ngithi hayi sonke sikhona uNkulunkulu oyedwa basho njalo vele mase beduduzana nayindaba la. Hallelujah. Sifuna phansi Hallelujah. Bhayibheli glory to God sifuna khona. Hallelujah Lord Jesus. Yes Lord. Ayinayisaba imbhalo bese kuziwe into eziphatheka kahle nijabula nife. Yesu Kristu uyinkosi batshale bonke abafuna ukuphenduka sebeza uNkulunkulu bezomongela uJesu ngokwembhalo ethini imbhalo. Ngakho indlu yonke yakwaIsrayeli mayazi impela ukuthi uNkulunkulu menzile inkosi noKristu. Why ngani ay2018 ngamenza abantu mabhabhatise igama laJesu Kristu bafundise imbhalo. Wanjela abantu ngofakazi kuphela. Mawuthi usho ufakazi kuphela wayabufakazi bakho phambana neBhayibheli. Basopha. uNkulunkulu menzile inkosi noKristu. uNkulunkulu menzile inkosi noKristu. uJesu lo enambethela nina isiphambanweni. sebekuzwa bahlabeka enhliziyweni. bathi kuPetru nakuPetru nabanye abapostoli. madoda bazalwane wenze njani yini siyayenza na? uPetru wayesethena uPetru pendukani pendukane iloyo naloyo
nalowo abhabhatizwe egameni likaJesu Kristu. egame abantu badlala abantu abazoqhamuka nobufakazi ngeke ukuthi nina abantu lokho kufaka igama likaJesu ezintweni nibona ukuthi nje yonke into isho uJesu manje yonke into iBhayibheli ngeke sisalizwa phela sayini umsebenzi weBhayibheli bese siza ubufakazi babantu kuphela alisho iBhayibheli ihloleni imoya uzohlola kanjani umoya ungenawo umoya uzohlola kanjani umoya ungenawo umoya yabuza phela ngiphendule ukuthi wawana impendulo ungenayo usho ukuthi ufuna umoya ufuna umoya thole yena Phendukane yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu Kristu. Ukho Ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa esebheko sikamoya oyingcwele ngokuba isithembiso ngeseno esabantwana benu esabo bonke abakubo bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza nakamanye amazwi abayalwa watheni zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo lesendesani kulesizukulwane lesiphambeneyo lesindiseni iBhayibheli kuphela lizoholela abantu ezulwini abufakazi babantu iBhayibheli banqoba ngobufakazi babo kepha akwanele uma ungafakazelwa iBhayibheli Amen. so iBhayibheli litshela ningamangami ukuba noSathane uzenza ingilosi yokukhanya kepha umnyama nabasebenzi bakhe ke banjalo abapostoli bakhe uthi nemvuzo wabo kunjalo njengomsebenzi yabo basobhani maye kuba bonke abantu abeza ngegama likaJesu bekhuluma izinto ezingekho eBhayibhelini mawufuna ukubhabhadiswa mawufuna ukuhamba ngomngcwele mawufuna ukuhamba ngale ncwadi le uza kusithinta kule mniningwane oyibonayo kwi-screen uNkulunkulu evumile uza kuyazi indlela ukuthi wena ubhabhadise ungene ngaphansi kwamanzi ukho ukuthathelwa kwezono zakho eziningi esizenzile sonke kumele sihlanjululwe kuzona ukuba uNkulunkulu sibize sonke wabusisa yonke into ukuthi mayize kuyena bonke abantu abafuna ukusindiswa beza kuNkulunkulu bezohlanza onembeza babo bezoyeka imisebenzi yabo yenyama abagqoka amabhluku abesifazane bakhumule bagqoka izingubo ezihloniphekile abafaka upende ebusweni babakhumule babalahle lapha bashisa yonke into engamambulu uKristu inwele zokufakela uyazilahla ulukile uyaqaqa uphemile uyagunda ukuveza inwele ezintsha ezikhazimulisa uJesu umfana nabanye abafana uyakuyeka lokho uyavuma ukuthi wonile ubuya wena uzolandela uJesu Kristu ngenhliziyo emhlophe ulinda unkosikazi wakho uNkulunkulu akuzokwabela yena uhlabela amandla uzofaka iphandla uzokuyeka lokho uze kuJesu uzoshiya yonke imisebenzi esemhlabeni usuthula abantu abadala namandingi namambawo ufuneke udle amagobongo uzoyeka lokho uze kuJesu Hallelujah. Lord Jesus. uzophila ngezwi ngomoya oyingcwele shumela izinto zikamoya abantu abaningi abafuni kwamukela umoya oyingcwele abafuni kwamukela izinkanuko zabantu nemfundiso eziduka eziqhamuka kuSathane esihogweni Jesu Kristu uyinkosi bonke abantu abafuna ukubhabhadiswa bazokusithinta kule number ebonayo kwi-screen uNkulunkulu uzakwenzela umusa uthole indlela yokubhabhadiswa bese emva kwalokho uphile impilo omngcwele uhlale emfundisweni ephelileyo nawe enigma udinga umbhabhadiso uma ungabhabhadisiwe egameni likaJesu Kristu Hallelujah. uvume zonke izono zakho neziphambeko zakho ngoba yakuphelele uma ungazange ukwenze ibhalo eBhayibhelini ngikhathanda ukuthi ngoba nezibonakaliso nobufakazi ungakanani fanele kungene emanzini Amen. usho uJesu kuNikodimasi akekho ozoza kubaba noma uzongena emusweni kaNkulunkulu ngaphandle kwamanzi nomoya Hallelujah. Amen. so wonke umuntu ufanele angene emanzini abhabhadiswe bese athola umoya oyingcwele imfundiso ephilileyo hayi le mfundiso nami nizingela la nizikhankasa lapha ku YouTube ezibhedayo eziqhamuka kuSathane uqobo lwakhe namabibazi Jesu Kristu uyinkosi siyambonga uNkulunkulu sophinde futhi sibonane kusasa ekseni uNkulunkulu evumile ngomusa wakhe egameni likaJesu Kristu Baba uNkulunkulu namandla egameni likaJesu Kristu siyabonga uNkulunkulu wena ophilileyo wena uNkulunkulu womusa osikhiphile uNkulunkulu ebumnyameni wasiletha kukukhanya kwakho siyacela baba usifundise impalo yakho njengoba uNkulunkulu wena ufuna sikwazi iqobo lwakho siyacela uNkulunkulu usigcwalise ngomoya wakho oyingcwele njengoba ufuna sikwazi uNkulunkulu konke osikhombisile wasikhanyisela kona siyacela baba ukuba sikwazi usambulele ngokupheleleyo sihambe nawe uNkulunkulu ngendlela efanele nalendlela oyabele wayifundisa abapostoli bakho uNkulunkulu abebephuma bengena nawe benawe uNkulunkulu bebona imisebenzi yakho bakukhazimulisa ngobufakazi babo uNkulunkulu obulotshiwe ukuze thina uNkulunkulu sambe ngendlela yokukholwa egameni likaJesu Kristu Sishona uNkulunkulu phakeme uNkulunkulu enkazimulo siyacela baba wena leli evangeli lisindisa abantu uNkulunkulu abadukile nabalandela imfundiso zamanga uNkulunkulu eziyizeleze eziletha uNkulunkulu ukuphuphetheka nokulahleka kanye nokuhleka lokuqonda uNkulunkulu kulabo abasindisiwayo uNkulunkulu nalabo abafunayo uNkulunkulu beze kuye badukiswa uNkulunkulu imoya amadimoni eqhamukayo uNkulunkulu izenza imoya yokukhanya
Ngisho igama likaJesu Kristu maliphakanyiswe njalo uNkulunkulu, izwi lakhe elipheleleyo uNkulunkulu wena nezosiholela ekukhanyeni. Siyacela baba uNkulunkulu namandla ukuba wena ukhazimule manje naphakade levangeli baba lihambe lifinyelele kubona bonke abantu abasebumnyameni, abahluphekileyo uNkulunkulu, ababoshiweyo nalabo uNkulunkulu abasendaweni yobumnyama ebanjwe umsathane nesesigodlweni sikasathane. Sithi siyafika ngegama likaJesu Kristu. Cela baba nathi baba usivikele njengabafowethu esihamba nabo nomama nodadewethu nabo bonke uNkulunkulu abaliphethe izwi lakho belivume bamukela wena uNkulunkulu beguqa phambi kwakho uba wena uyinkosi nomsindisi. Uba wena baba uNkulunkulu bakhazimulise wena uNkulunkulu namandla. Ubaveze ukuthi bangabakho ngophawu uNkulunkulu lukaJesu Kristu kumele lube seziphongweni zethu uNkulunkulu ngokuba wena usikhethile ngomusa wakho nangeqiniso. Sishike baba khazimula namanje uNkulunkulu laba gulayo basindise, laba uNkulunkulu abangaboni ubavula amehlo, abangakwazi ukukhuluma uNkulunkulu ubavule uNkulunkulu imilomo, bakhulume baculele bakhubele uNkulunkulu, abangakwazi ukuhamba basukumise bahambe uNkulunkulu bebonga wena endleleni yokukhona nesendleleni yomngcwele. Siyabonga Jesu Kristu ukuthi wena uNkulunkulu uyakwazi ukuvusa abafileyo ngokuvuka kokuqala ngokuba ubusisiwe wamukela ukuvuka uNkulunkulu kokuqala ngoba okwesibili lokho uNkulunkulu sekuyichibi lomlilo. Namanje baba siyabonga uba ulisenzele umusa. Sicela uNkulunkulu uzona zonke iziphambeko nezikhubekiso usathana sibekela zona endleleni. Wena uNkulunkulu namandla usibiyele uNkulunkulu ukwazi ukuthi useseke kukho konke baba, noma baba ufike esithinta usathane sikhale kuwe sinike kuwe uNkulunkulu, sazi ukuthi ushilo ngezwi lakhe lipheleleyo baba ukuthi wena usoze washiya noma wasilahla uNkulunkulu. Ezikhathini zobubuthaka amandla akhe ayapheleliswa. Ithemba lethu maliqine likhule kuwe uNkulunkulu, sithi noma sihlupheke enyameni kepha baba sazi ukuthi ngokomphefumulo sicebile ngokuba wena uthembisile baba. Ithembiso sakho futhi asisoze salahleka ngoba uNkulunkulu wonke amazwi akho kumele agcwaliseke njengokusho kwembhalo. Siyabonga Jesu Kristu Nkosi yokuphila egameni likaJesu Kristu manje naphakade. Amen.